mangathiwa ugrade wamakhekhe kube kunama-grade kufana no-construction athi khona u-grade 1 no-2 no-3 no-4 angifuni ukuthi into construction kodwa ngifuna ukuthi ungathi u-grade bani lapha emakhekheni manje hayi sengihambe kakhulu hayi ukube i-construction ngabe u-Rupex yebo Stefanout Stefanout kushuthi u-grade 9 grade 10 grade 11 12 yebo into kuthiwa yikhekhe nyoni uyiyele esikoleni noma ithini into amakhekhe ngaya ngiyofunda nje ukuthi kuhlanganiswa kanjani khona labo sisi abaloku benza ama-class okay yebo khona usisi kuthiwa usisigugu waseMlazi ngaya kuyena uzonke bonke usisigugu ngaya kuyena wangifundisa ngathi ngisuka lapho sengifuna ukwenza ke lawa amakhulu emshado amahle khona usisi omunye esePretoria ke usina exquisite cakes Sina yebo Sina exquisite cakes ngaya kuyena kusina ke ePretoria ngahlala nayo 7 days engikhombisa nje ukuthi kwenziwa kanjani ke okay 7 days ePretoria how many days eMlazi kwaku 5 days eMlazi mana ke lo msebenzi kuba umngaka nje umsebenzi ka15 days kusho ukuthi 2 weeks njengoba lo msebenzi ungaka nje wawufunda kwi-space sika 2 weeks 2 weeks okunye ke sengiyifundisa mina ko YouTube yebo okunye ne-YouTube yakulekelela kakhulu yebo Africa my continent Africa my home yikho sithe usebenzela la ekhaya yebo ngisebenzela la ekhaya akukho la uqashe khona ukuthi siqashe indawo yokusebenzela cha bengakabikho la ngiqashe khona ngisasebenzela la ekhaya nje endlini umsebenzi wami wonke uphumela la wonke umsebenzi uphuma la yebo kuyasebenzeka laba abantu engangibona uhamba nabo abantu abaqashile lapha yebo abafana bomakhelwane ngisebenza kakhulu nalezi ingane zomakhelwane ezifundayo ngama-weekend umuntu ayibambe lo 500 noma lelo 1000 depending ukuthi umsebenzi ungakanani uyaholela umthetho wakho unamanga welokhu abele sibaholele kumali kumdlandla uyanikezana nje lokhu zana ngabona nasepaketeni unikeza ade naye ngangithi mina igiant endala kule game hayi cha bacishe zingaki ingane zamakhelwane nje usebenzana noma staff sakho nje sibabiza kanjani staff sakho cishe unabantu abangaki bawu 8 abantu abawu8 yebo abafana bawu5 namantombazana awu3 bese kubosi sibamike hayi la endlini support ke yonke iphuma la endlini yonke support abangikeleli nje la endlini yonke into yazi kunemizi ewu8 obambe iqhaza kuyona umncane ongaka manake ikhona into ekuthiwa mhlawumbe uhulumeni usupportwa uhulumeni usupportwa hayi cha ayikho wena nefamily yakini yebo imina nefamily nje kuphela usukwazi ukubamba ezinye izingane kweminye imizulekelele uwena nje yebo inqondo yakho nje yebo baba inqondo okay asigijime sesiqedile vele manje ngoba kusetshenziswa la ekhaya usazobuka ikhekhe ulenzile ikhekhe thank you mana ngicela utshele umlaleli umbukeli umchazele ngeindaba ezimbi umama kwenzekani mama sekhona akasekho uma wami washiya emhlabeni washiya ngo-2012 ku December 20 yes yebo wayesanda kuqeda kungilungiselela nje ngibhala ama-exams ngikhumbula kahle yonke into ngangiyenzelwa uyena ngibhala umatric kanti shothi wayesethi nje qeda ngizohamba so ngathi ngiqeda wahlala u7 days esibhedlela wayene-cancer esibeletho sasala nobaba ubaba lokho elibambile iqhaza ubaba ukwangitshela ukuthi umama njengoba wahamba ngo2012 wena waqala umatric waqala ubhala iexam kaMatric ngaleso sikhathi ehamba umama noma uhambe sengiqedile bakubhala usuqedile waqeda ukubhala nje umama wasehamba wahamba ngelanga lokuphuma kwama results ngelanga sasimfihla ngalo 5 January 2013 ukwathi ubaba la ngoba ungekho wasethi ubaba lokwasuka lapho
uhleli akaze acabange kusho wena ukuthi akaze acabanga uthatha omunye umuntu uthi uhleli nezingane zakhe bazukulu uthi kuyena niyo yonke into. Yebo, uqinisile because I think yonke into ayenzayo ucabangela thina kukona konke. Yonke into kuyena. I think ngoba uyabona nathi ukuthi asizona izingane ezimhluphayo. Yes. Akukho nangelilodwa udlanga ubaba azobala endlini singabi khona. So nje futhi ubaba umuntu obuzondayo ukutshwala ngihlezi ngisho ngithi waba nenhlanhla. Ngoba siphuza mhlawumbe ngoba siyaphuza ngabe kuyenye into angazi asiphuzi. So nje waba nenhlanhla futhi nathi saba nenhlanhla. Nathi saba nenhlanhla ukuthi sibe nobaba onjengaye. Ngicela ungikhumbuze amagama kamama ngendaba yotshwala. Wathi makho mangifa awuchaze wathi ngenzekala. Yebo, wathi sihleleli nje la endlini sixoxela wathi yabo mhla kwathiwa niphuza utshwala. Umuntu uyothe ebuya uyongifica ngihleli lapha phambi komnyango ngimlindile. Manje njalo ngihlezi ngisho ukuthi mina ngisoze ngaphuza utshwala ngoba ngiyofica uma ehleli phambi komnyango into engizoyithini leyo. Ngiyokwenza njani ngithi ngiyafika nanga uhleli. Mhlawumbe ngashona nokushona. Umama lokho wahamba lokho ibambe kulo mthetho lo. Yebo lokho nje lokho ahamba. Ngifisa nje ukubheka ukuthi i-equipment yokwenza amakhekhe uqala nini ukuyithenga ingakanani isiyenela akeneli makusuka lapho ufuna ukulibona likho kuleli business lakho. I-equipment yamakhekhe ngayithengela lokhu nje kwi-starter. Kahle ngisane izinto ze-starter la endlini. Ngoba u-oven omncane nje lo double oven ne-mixer kusayile encane yasendlini. Yebo, ibhizinisi lami bengifisa ukuthi ngivule indawo nje enkulu ePinetown because la endlini ispace encane asikho nje asikho. Bengifisa ukuthi njoba kuhamba isikhathi khona umunye udadewethu obhakayo la ePinetown ngibonile ukuthi uyamuva to ngala ngako 90 drive angazi ngakephi ngalapha. So mehamba ePinetown shoot iPinetown vele sisale ayisenamuntu obhakayo because vele kwayena ubethi mengabe nama-order amaningi udesk gama lakhe desk baked. Mina ama-order amaningi udesk uyaye waphosena ngala kumina. Niyasebenza. Yebo uyanginika nje umsebenzi kakhulu. So mekuyikuthi manje useyahamba ePinetown bengicabanga ukuthi nami ngizama ukuthi ngiye ngakhona. Kodwa ngisafuna ukuzwa kahle indaba zama-rent ngoba engathi i-rent khona iyaluma. Yebo. Kuyenzeka ukuthi umsebenzi uthola ukuthi mhlambe awusiya kumpintshi usungehla umsebenzi wena usungezansi. Kuyenzeka baba, kuyenzeka ila ngisuke sengibona khona ukuthi no kuyadingeka indawo ethe kuba nkulu nabantu izandla zibeningi. Yebo ngoba kwamanje emakhekheni sisebenza nosisibama abawu2. Oh yes. Yebo. Ugcina ungasashonga ukuthi lolu thando lwamakhekhe ulifaka ubani nje ugqugquzelayo ukuze ushuze ezintweni eziningi ngakuvela uzume into amakhekhe. I think mina kahle ngumuntu odalelwe ibhizinisi. So yonke into engizenzela yona ivele ngiyithande iphumelele ishuthi benkulu. So konke engikuqalayo kuyenzeka kube kukhulu ngizimese ngila ngisuke senginothando ngempela ke lwayinto. Ingoba ngikade ngisho eqaleni ukuthi kufanele ngabe ngiqashiwe kahle kodwa akwenzekanga. Ila ngabona khona ukuthi hayi yonke into shothi kumele ngizenzele. Awucabanga angidalela umlungu angimdalela. Awucabanga ngamanzi amnyama isikhathi ucingo lokhu lucisha. Awucabanga ukuthi angithi siphile kulesi simo samanzi amnyama izinto zamayihambi kahle. Angiyena umuntu okholwa kakhulu kulezo zinto. Ukholele kuzenzeleni. Yebo. Into mayenzeke. Ngisho ngathi hayi kuthiwa bani wenza ukuthi no hayi akuyona iproject yakho wenza wena. uNkulunkulu usuke unehlelo layo yonke into so angikholelwe nje into zokuthi abantu amanzi amnyama hayi. Ngani zami nizwele iyouth ezwele ngoba ngicabanga ukuthi kakhulu ukhuluma nabantu abasha nabadala abangakayibambi iphupho labo ngoba into ehluphayo kakhulu ukuthi umuntu mangakayibambi ivision yakhe wenza yonke into ukuthi ke nayo lento engenzeki ngendlela ngoba akafakile uthando kakhulu. Uthe udadewethu uma ungamind ngeke futhi uzumind ngoba ngiyakubona inhliziyo yakhe ivulekile
ngicela umdayise lo okunikeza umsebenzi uDes yebo uDes Baked ubula ePine Town uDes yena ushef-ke wakufundela futhi ukubhaka and she's very good. Oh, She's very good uSister. So nje ngoba naye uyangipha kakhulu umsebenzi njengoba relocate nje uloke ephose kumina nje wonke lo msebenzi wakhe. So nawe mphose nawe uyamphosa ke manje. Nami ngiyamphosa ke Sister ngiyakuphosa lapho. Yebo. Siyabonga kakhulu. Ufundele uthi ufundela mase uba uchef. Ayi wakwangitshela sengikhohle noma egoli yini kodwa wakwangitshela. Ngiyaxolisa ngikhohliwe. Siyabonga kakhulu mfethu, siyabonga kakhulu. Africa my continent lento esifuna ukuthi asibambeneni, asipostane. Omunye angasweli kukhona omunye umuntu. Awakho kugcina utshela abantu banikeza abantu social media handles wakho ubatshela ukuthi utholakala laphi bekulekelele befaka umsebenzi kakhulu ukuze uzoqasha more istaff ngoba futhi udila wena nezingane zendawo kakhulu. Yebo. Engifisa ukusho nje kakhulu kubantu abasha ukuthi guys kuyasebenzeka. Singaze silinde uhulumeni uzosifica ngendlela mekuyikuthi uyasifica. Lokho okuncane onakho zama uqale zama udayise. Yes vele ibhizinisi alithi uqala kube konke sekuhamba kahle. Kuzoyenzeka uqale ungabi nama-client. Akusho lutho lokho qhubeka upost uyiz-advertise ko Facebook, TikTok uzowathola ama-client. Nami kwaqala kancane. Manje mina ngisho ngaphostanga ngiyazi ukuthi ngihlezi nginawo umsebenzi every weekend. So ukuthi awunawo ama-client okwamanje akusho lutho. Bazokulandela bazokuthola lokho okuncane akumele uzube nama-million akumele uzube nemali enkulu. U-oven wasendlini ngaqala ngawo sebenzise lokho kwasendlini uthenga i-hand mixer nami ngaqala nge-hand mixer ke mase ngathenga lo yi-stand. But nje uhulumeni asingahlali njalo sithi silindele uhulumeni. Sesiyayivala sengixoxe imfihlo. Ungasho ukuthi ugrade bani, ungasho ukuthi usebenzaphi, kodwa ukhona lapha konkrete. Ngikhona ko-grade ko-CIDP grading. Khona lapha ku-construction. Yebo. Women in construction. Yebo. Uyabona ukuthi awukho umsebenzi wendoda, awukho umsebenzi wabantu besifazane. Uhulumeni usayiqeda lona. Usuke nje uyihlalele wena. Cabanga umsebenzi wakho amakhekhe uyahamba. I-tourism le ayenzayo iyahamba. Ukhona kwi-construction khona lapha ngambona khona. Sinayi lapha na kuyasetshenzwa. Kulungile dadewethu siyabonga kakhulu umsebenzi omuhle. Ngicabanga ukuthi abantu bagqugquzelekile. Ongathi akagqugquzelekanga impela ngabe udlalile ngathi. Konje washila ama-handles akho? Cha ngiwashonga. Hayi banike okwesibili. Amakhekhe ngizoqala ngamakhekhe u-Agape baked cakes. Yes. Inamba kubona wonke ke kuyafana u073 092 5167. Yes. Bese kuba khona eledeco. Eledeco uT Dodos Deco. TSHIDODO''S T Dodos Deco. Inamba nayo 073 092 5167. Bese kube khona i-tour company iBafokeng sabafokeng la ekhaya. Oh yes. Yebo, iBafokeng Travel Adventurers. Nayo inamba ile ya 073 092 5167. Bakhona wonke ku Facebook na ku Instagram. uTikTok ideko esingenalo ipage lalo kodwa amakhekhe nama-tours akhona na ku TikTok. Siyathorisha sihambe sidla amakhekhe la. Masithi siyabheka sibona umgwaqo ungalungile bese siyama sithi hayi welokhuza welokhuza weduma akulungile la ingangena eminkampani la. Siyabonga kakhulu umsebenzi omuhle dadewethu. Thank you so much. Yebo. Siyabonga. Thank you. Siyabonga. Siyaflya njalo ukuflya Cape Town. Uyabaflyisa? Yebo. Cape Town sesike sayenza sesizoya international manje. Hayi wena ngathi umelwane. Wena uphila kanjani? Wahlanganisa kanjani? Hayi ukulento ukuthatha lento. Wahlanganisa kanjani amabhizinisi ahlukene kanje esikhatini esincane kanje? uNkulunkulu uyakupha amandla, uyakwenzela futhi uyakuhlelela. Ngingasho njalo. Nesupport ekhaya. Imndeni ayikisupport imndeni. Ukuthi omunye meqala into ekhaya nimseke. Mina nje isupport enkulu iphumela ekhaya. Ngabe nje ngiqamba amanga.
okuningi la ekhaya Awuphinde- ubaba odadewethu utheni umndeni ayenze njani? I support abantu abasha basupport emakhaya because ngikhumbula omunye usisi owenza ideko naye besilo sibolekana ngeimpahla athi nina menifika ufika uhamba nosisi wakho njalo ngithi mina kanti ufuna ngenze njani uthi la ekhaya abafuni ukubamba ngisho itafula kufanele ngize ngicela abantu bangaphandle bekhona abantu endlini Yeah. so nje ngiyacela basupport abantu emakhaya ngoba ugqozi uluthola ekhaya maybe kuphusha laba basekhaya uzophusheka uye phambili Ayidingi kube isingisi ngiyasazi bengizothi profound statement. Ayidingi le ukuthi ngiyone ngoba mangake ngiede kuyona nje sobe sengiyayona kodwa nje ngiyafisa ukufaka la ino ukuthi as isupport ayibe sekhaya. Mawa support ekhaya ayikho into yokuvimba. yebo and mungasupports ekhaya abazali nanokuthi esikhathini samanje siyabona ukuthi imisebenzi ayikho Yes. uyesu uyafunda uqeda ugogode but uthola ukuthi umsebenzi awukho ayikho imisebenzi lokho umuntu akuqalayo ukuncane abamsupport abazali angasho umuntu ukuthi ngakufundisa uzoyenza bengakafiki lokho isikhathi sasikakafiki Yes. akasupport kuloko akusungulayo Noma omncane. yini Yebo. umuntu ayenzayo. Noma yini ngoba wazi ungathi mhlawumbe udayisa amakhekhe ugcina usule Yes, yes. Yebo. Kade udayisa inyama emgwaqweni, chicken dust, unyuke. Yes. Gcine ngampela now usunamasheze einkampanini ezinkulu. Yebo. Yes. Yebo. Thank you. Kuyenzeka futhi ukuthi le mali bengabuya ihola lapha amlungu igcina isiningi le yezandla ukudlula le ya lapha ya ubhizi sebenzela umuntu imali eningi yakuyena la Yeah. yaxolisa Hayi ungaxolisi. Yona sikhulume siguguzele ekuthini noma ngabe umuntu uyasebenza kunomsebenzi ostable kodwa Yes. iside hustle iyafuneka ngoba Yes. kulesi sikhathi awusakwazi ukuphila ngompompi owodwa wemali kufanele uvule ompompi abathathu abawu4 ukuze ukwazi ukumelana nesimo sase South Africa nasemhlabeni nje jikelele izimo ziyashintsha mawuthi wena hayi manje ngisebenza ukuthi kuphela ngeke ngiyophuza ukufika la ufuna ukuya khona. yebo Thank you.